Asithembe ukuthi enye amavidiyo leyo umuntu ayenzayo engeze ukufika ngenye indlela kwabanye abantu, kodwa lapha nje ukuqondisa nje inkulumo nangendlela izinto ezenzakalayo. Balandeli bakaKhuzani, balandeli beDlamlenze, balandeli bakaMr Mpungose, sekukaningi nesetshenziswa iminyaka nikhuphula abaculi, nenza konke lokhu enicabangayo ukuthi kuhle phambi kwabantu. Ngikwazi ukuthi nini negalelo niyakwazi ukwenza into ezenzeka. Omunye sethole intuba yalokho, baba wangapha eshowe kuthiwa uGadla. uGadla usebenzise kakhulu ukukhulisa umsebenzi wakhe. Unisebenzisile ukukhulisa uFacebook wakhe, ipage lakhe, wanisebenzisa ukuphusha itopic eke yakhulunywa kakhulu abathi nomnumzana. So namanje usaqhubeka lapha because uya-understand ukuthi amandla ini njengama-Blue Nation, njengesizwe esikhulu angakanani. Manje sekuyisikhathi ukuthi yena ningasavumi ukusetshenziswa. Vele uGadla uzozisho izinto aziyo ukuthi izonicika ebese niyaresponda. Inhloso ilokho akufunayo. Uyawazi amabhathini okumele awachofoze. Isikhathi asuka manje angisho ukuthi siphelile, kodwa ifocus ayingasuswa kusingayi kumnumzane Mpungose kuzona zonke izinto ezenzakala eqhubala la. Attention ayihlala ibheke emsebenzini wakhe, ekustromeni ingoma, ekudlaleni umculo wakhe, comment kuma pages wakhe, nishare lapho kumele nishare khona, ahlale trend ngezinto ezinhle ngaso sonke isikhathi. Ukhuba akaze asho lutho nangelodwa ilanga nge-topic eke yatrenda from uBaba uGadla, kodwa ke ilokhu imlandele njalo inkulumo. Obaba uGadla ayikho into abayi-offerishayo emculweni, ayikho into abayi-edayo, ayikho nengoma etrendayo ayiculayo, ayikho nengoma enemiliyoni, ayikho nengoma okuthiwa iyakhumbuleka asekayicula. Kodwa uneminyaka ecula kusuka ku-2014 mangicabanga kuze kube manje. Kuba usokondlo nokukhuluma ezomnumzane nani uyakwenzisisa isintu uyashaya, but la emculweni lokho akuzelayo akusiyona into a-strong kuyona. So akumelanga ukuthi nihlale nispende i-energy yenu ngaso sonke isikhathi, because uma nihlale nispenda i-energy niyibhekise endaweni ethizeni, leyo nto lenziwe niyiphilise, leyo nto lenziwe nithi ayisebenze, leyo nto lenziwe nithi ayivuke ibe the way engakhona. Ezinye zezinto mhlawumbe-ke kumele-ke nenze ngamabomu kwesinye isikhathi, nikhombise ukuthi uKhuzani mthanda kangakanani, nikhulume ngaye okuhle kodwa. Ingakho lo mhlala emphasize ukuthi entweni ethinta uKhuzani ngikuveze ubuhle bezinto azenzayo. Nabanye bangakwenza lokho, kodwa ukufuna ukuveza intukuthelo mhlawumbe nithi nje ibhekisa le eshowe kuBaba uGadla, lokho kumnikeza lento ayifunayo ngani ukunisebenzisa ukuthi niyuzeke ningaboni. Ngiyazi ukuthi sometimes uma siyikhulumela nje sibonisa izinto siyiveza ningafuni mhlawumbe ukubona, kodwa nibone late. Ekugcina kosuku vele ukuba umlandeli uthanda iqhawe lakho akube mnandi uma nezinto eyishow ngeqhawe lakho, kodwa ke akusona sonke isikhathi lapho kuzomele ureact ngale ndlela umuntu alindele ngayo. Wenze amabomu uGadla, uyazi ukuthi nizo-reactor yilokho akufunayo. Unoxhaka ubekile nani nizongena-ke, nizoqala liposte ko-Facebook lingene ko-TikTok, nenza kanye lento ayifunayo nayihlosile. Lokho nje engifuna nikwazi niku-understand ukuthi vele nizobe nidlalela lapho afuna khona. Baningi abantu abazamile ukukotela kuKhuzani, baningi abantu abazamile ukukhanda igama laKhuzani, ngaze ngabaphendule baze bayeka ukumgudla ngenkulumo. Baningi abanye bathe mabehamba eduze kwakhe bakhuluma izinto ey'thize akwangahamba kahle, kodwa bagcina kubona ukuthi uKhuzani uye osele omile. Ngoba yini na uKhuzani kuyazi ukuthi uma uthinta yena ama-Blue Nation azoshesha respond. Siyazi ukuthi nabaculi asebebuyisene uKhuzani, kodwa kunezinto ezibuhlungu ey'bongweni zabo abayikhuluma ayibhekisa kuKhuzani, including
abalandeli bakhuzana ababathuka ngendlela ebuhlungu nangendlela emangalisayo. So isikhathi sokuthi ningene etripini, hayi ngingasavumi ngami. Kodwa uma nina nifuna ukudila nge-situation eyenzakalayo, ningadila ngayo leyo nto leyo nibhekane nayo ngendlela enibhekana ngayo, akunankinga lokho. Kodwa-ke siyazi ukuthi i-attention la ifunayo uzoyithola. Niyakhumbula ukuthi kune-interview podcast ezikaBhoqo World Studio eke yenzeka lapha ubaba uMletho wakhuluma izinto ezikhuluma ngokhuzana, wazi wathi uyazi vele bazomthuka. Uyabona umuntu lo ukuthi wayesenenhloso before akhuluma lento, wayazi ukuthi vele nizomthuka, still waqhubeka wakhuluma izinto azi kahle mhlophe ukuthi yena eyithanda and futhi enihlale ningakhulumi. Leyo attention, leyo trending, leyo attraction ayifuna wayithola ngendlela ayithola ngayo. Kodwa-ke still-ke akushintshanga lutho empilweni yakhe. Maybe ipage lakhe lakhula, maybe wathola amasetshenya lapha online ey'ngomeni zakhe, asazi maybe wakuthola lokho. Kodwa nje engizama ukukwenza nokukuveza ukuthi kwesinye isikhathi ucasuka uma ukuveza usukunikeza lo muntu lento ayifunayo, because energy is power. Understand, i-energy ina something yokuthi uma ukhombisa i-anger kuleyo nto leyo asuke yenza umuntu iyamultiplyeka. So ingakho-ke i-energy yenu kuzomele ni-reserve, ingalwi zonke izinto engenasidingo ngoba nakho belinicukuluza ngomuntu lo enisuke nimthanda. Kodwa nje uma nifuna ukuyibhokela lapho nalapho ningambhoka ukahle vele, uyanicela ukuthi wozani nizombhoka ngoba yini ubaba olahlile. Injalo-ke ividiyo-ke angeke ngichaze ukuthi ividiyo yani le evelayo lapha-ke abantu bayayibonela. If abantu abafuna bamakethe umsebenzi wabo, sizokhuluma kanje phezu komsebenzi wabo abazowukhipha. Nisalahle.